kwasa savele obala South Africa sabingelela ngenza kwethu kuphi na uplan khona nibingele umduduzi igama sibonga wakamkhwanazi sivela kwinhlangano ke eyaziwa ngokuthi ke ithuleleni organization kuyinhlangano ke engenza inzuzo kuyinhlangano nje yabantu siye ke silekelela abantu ke la bacela sibalekele khona abanye ke bayalekeleleka abanye bagcine bengalekeleleki ngenxa ukuthi mhlambe ke nathi amandla suke engekho ngokwanele ukuthi sikwazi ukubalekela bonke abantu ngendlela elinganayo namhlanje ke singapha endaweni mawusuka ngapha ko Thongathi ubheke ngapha ko Bamshela ngazi ke bazoyisho igama la khona le ndawo sikuyona ngokucelwa ke umndeni onenkinga abanayo la udaba esize ngalo ke udaba olunganambithisiseki esifisayo ukuthi ke lokho abakhala ngakho ngathi ke kungakwazi ukuthi ke zibe khona impendulo nokuthi bakuthole ubulungiswa kodwa ke sinodade wethu okuyena ke osicele ukuthi size sizomlekelela nokuzomnika indlebe ukuthi kuphi afisa ukuthi asilandise ngakho dadewethu sakubingelela siyaphila njani yebo usisibani igama ngicela ungiphanisele igama le ududuzile Jaya Isibongo. kukephi la sikhona ma Semthombisa wa-3. Mthombisa Yeah. wa-3 okay sibiziwe la wena dadewethu kwenzakalani Lana ngalahlelwa ugogo wami ngomhla 27 March. ngophi unyaka Kuwo lo nyaka. 27 March Yebo. okay Wahamba ewumuntu okhimfino wangaphinda abuye. Futhi ngazama ke imizamo kumcinga. Angangamtholi. Ngaphinde sazama imizamo sacela ireaction ukuthi awusisize. Wafika ngereaction wasizama ngebhanoyi wacinga wangathola. Sabe sesiya emhlali. Futhi emhlali kwasekuthiwa ngavulela idocket into abathi inquiry number. Base befuna nesithombe sakhe ugogo wami ngabanikeza sona. Base bethi angihambe ke bazongithinta bayingahamba ke. Kwahlaleka ke baze bafika bona mhla 9 bafika nazo izinja. Sacinga kokwami bomuntu ohamba ngenyawo besangoma kahle behamba ngenyawo siqoqa isicathulo. Kuthe sacinga ngatshela ukhansela ngathi hey khansela ugogo yangi nenhliziyo yami ukuthi uthathwa amandiya. Wathi ukhansela ushiso yini? Ngathi ngisho ukuthi lamandiya ngonyaka odlule ngeke ngawantshontshela dayise ilokhuzana ujinja wawo so angibopha. Shuthe ekuboshweni kwami awagculisekanga ukuthi ngaphuma kanjani bethi mayibona ugogo wami amphuca imfino yakhe ayilahle athi uzoseshela mina njalo mabebona ugogo wami bamphuca imfino yakhe ayitshingela amandiya athi uzosesha ingakho ngithi wona amthathile akusho ukuthi khansela athi hayi akakholela ilento engiyisho ngithi kodwa uzosho naye lelanga ukuthi ngayisho lento ayike siqhubeke kucingwe uthesuka mina kuthiwa ngilandele inja ke ngihambe ngiyinikeza ilento ihogela ingubo kagogo ayigcine kuyigqoka ngalelo langa ngihambe ke nenja ke ngilandele nenja sithe maswela nje enye indawo semfule ewumfula lapha ngiyibona inyawo kagogo wami phansi ngoba yayisinenhlabathi lo ndawo ngisho kwelinye iphoyisa esasihamba nalo bakuyiphoyisa lendiyane lo muntu leli ndiya lihamba nenja leli linye lihamba nami ngithi nazi inyawo kagogo wami ngiyikhombe phansi ayisilandele kanti inja nje obishesha nje nayilandela zona uma ifika phezulu egcineni kaJinja ifika injimi nami ngilo ngilandelile masifika khona ngifike sezifike zama ke inyawo zakho gwami zothuka manje la khombisa ukuthi wayimile lapha kule ndawo hayi mayiselithi leli phoyisa njengoba nje simile la ingasayi kwenye indawo kushuthi ke ugcine khona la ugogo hayi masibengena emobeni ke sekucingwa ke emobeni ngisho ke ngithi nayi kushuthi kuphelele lana ke kushuthi wayeseshona phi ke ngoba phela angisazi ngizobheka mangaba kuphelele la masibethi hayi ke ake siphinde emuva sekuyahanjwa ke manje anaba abekho indawo azocinga kuyona nje nje sigcine khona inyawo zakho kushuthi uphelele la siphinde emuva ke sibuye ke size la ekhaya ke bona amaphoyisa akaqhubeka ahambe ekuhambeni amaphoyisa ngiqhubekile nokucinga ugogo wami ngamcinga lo ngizivuka ekseni ngilekelelwa nawo abanye obhuti bakhona la emphakathini simcinga ugogo wami sangamtholi baze bahamba nezihlobo zami zazikhona la ekhaya ngaqhubeka nokuvuka ngosuku ngiyocinga ngithe ngisacinga kanjalo ngezwe omunye umuntu engitshela ukuthi khona ishangane elithe likhathele kumbe umgodi wesalukazi awupheli ngase ngithi mina lishone ngaphi lelo shangane
kwathiwa belisetekisini. Ngabe sengiyacela ukufona kumnye usisi ndangisisi wami ngifonela usisi wami empangeni owayesegodukile. Wayeze ngesidumo sikagogo. Ngamtshela ukuthi khona ishangane ekuthiwa likhathele umbomgodi isalukazi la awupheli kodwa manje isalukazi silahlekile singela endaweni ugogo wami. Ngizozama ukucinga leshangane ngize ngilithole. Usisi wami shuthi wabe sefonela ikhansela walitshela ukuthi hayibo nangu sisesho kanje. Ikhansela wabe seyafika ngempela wangimemeza ngaya kuyena. Wabe ukhansela esefonela iphoyisa ekuthiwa uMakhosi. Eselitshela ngalolu daba ngisho futhi ifoni wayifaka loudspeaker. uMakhosi waye wathi asenze iplan ukuthi silithola kanjani leli shangane. Ambambe kanjani ugogo ngoba kuyo leyo nsimi vele kwakwanje kwagcine khona inyaka yakho kwakunamashangane vele agadayo aqashwa amandi agadayo lo tshintsha wamandi. Ngathi ke mina kushuthi hayi ageji wona ke lamashangane agada lapha athathile ugogo wami. Wathi uMakhosi asenze iplan ukuthi sibabamba kanjani. Angifuni umuntu mina ozoshaya sengathi uyonjontsha lapha ukuze kubonakala ukuthi uthe mayidlula ugogo lamashangane ambamba kanjani. Ngathi mina ngizokufuna umuntu ngenze i-risk ngempilo yomunye umuntu obugogo wami lo lahlekile. Ngizokwenza mina kube sengathi khona into engiyintshontshayo ukuze makukhona abakwenza bekwenze kumina bengakwenzi ngempilo yomunye umuntu obugogo wami lo. Hayi kuvumelane mina ukhansela uMakhosi ukuthi sizokwenza njalo. Hayi ke kuthe kusenjalo athi uMakhosi sohamba kusasa kwakulwesihlanu lesine athi uMakhosi ngolwesihlanu sohamba ushaya lwesihlanu uMakhosi angafiki. Ushaya umgqibelo uMakhosi abike okunye. Shaya isonto uMakhosi abike enye into. Ngithi mina yazi into engiyibonayo la ugogo wami noma bebengakamgqibi labantu sebeyoze bemgqibe phela manje uphele lo mgodi ngoba izinsuku loku uMakhosi ehlehlisa izinsuku seyoze ke lishangane uphele ke lo mgodi lithi akapheli. Mina ngiyahamba ke manje ngisho kulabo bhuti bebemane bengilekelela sicinga ugogo nabo. Ngithi hayi mina ngiyahamba ke manje ngiyomcinga ugogo wami. Shuthi abese yalentuka ukhansela afone athi usisi wami sefikileni. Ngithi mina usisi wami akakafiki kodwa uthe usendleleni mina ngoba akafiki uMakhosi wakho ngiyayihambela ngiyokwenza indlela yami. Shuthi khansela atshela usisi wami ukuthi sengifuna ukuya ngenkani laphana kule ndawo le yaleli shangane. Abesethi usisi wami afonele khona athi angayi lapha ngoba kube ngathi amaphoyisa ngiwahlonipha ngilinde leli phoyisa nje yalendlela yalelisho ngayo. Ngithi mina makufela kusasa ephinde esho kunye ngiya ngenkani sekumsomluko ke manje hayi ngempela ushaya umsomluko. Aphinde uMakhosi athi usemandeni. Ngithi yabona ke angizoyibezelela ke lento yalomuntu lokho ebeka into ezihlukahlukene. Tshele labo bhuti siyahambani ke thina manje. Kanti usho nje usisi wami usendleleni siyagibela vele ehle etekisini. Angincenga ngathi ayisisi asingahambi. Nami sengifikile sengiswele ekhaya ngoba ngifuna ukuzokhuluma la ngizokuncenga ukuthi musu ukuhamba. Asihambeni kusasa ke kanjani ngolwesibili mangabe beshwenye into siyayihambela ngenkani yethu. Ngithi mina kwazi phela ukuthi singahamba bicebo lalivezwe uyelo umuntu kodwa futhi yena selokeshi eshona le nale. Athi usisi hayi asihloniphe umthetho asubalinde aze afike lo sisi ngesikhathi sakhe. Hayi sibuye sizohlala la ekhaya. Ngolwesibili kusi sishone khona siyohlala silinde esitolo phezulu. Masifika esitolo phezulu sihlale lishone ilanga lo sihlale kusena labo bhuti abamani bengisiza bengicingisa ugogo. Afoni uMakhosi le ithathe yena akasizi futhi sekulunye usuku. Ngithi mina ke yabona namhlanje angisayilaleli ke indaba yaMakhosi sengiyahamba baleli phoyisa kusho ukuthi ngathi linokwazi ngokulahla gogo wami. Yini lokhu dreyisa kangaka? uMakhosi uyiphoyisa? Uyiphoyisa iphoyisa lasemhlala. Okay. Wakhumala isibongo. Sambeke athi usisi hayi ke mina ke wenza uhamba nalabo bhuti ohamba nabo mina ngizohamba phezulu nje uthi angasho amaphoyisa uthi afonile angasithola ngenxa network. Wena uzobe usuhamba uyokwenza le plan asho ngayo uMakhosi uthi nokwenza ngayo. Hayi ke ngihambe ke nalabo bhuti. Sisi amahambe nabanye abantu nosisi la bemphelezela isambini. Masifika lapha endaweni athi uMakhosi ekwagcina khona inyaka kagogo wami. Wabona nezinja zafeza gcina khona. Senze nje uMakhosi bengiyalela ukuthi angiboshaya sengathi konke engiyenzayo ukuze lamashangana aphume siwabonga ukuthi ambambe kanjani ugogo. Avela amashangana angaphumi. Hayi sibe sathe senze imizamo athi khona into esiyenzayo angaqhamuki. Hayi mase ngisho kulabo bhuti ngithi kade simile la mhlawumbe u3 hours waphela nti nemvula yayinetha sekushaya u9 manje asibusuku. Labantu befuthi bababona ukuthi khona into sensimini bezosibamba. Labantu batsheliwe ngathi phela abazomizango malabantu ngeke bengaphumi begada la kujinja bengaphuma khona umuntu onyakazi ngasensimini yabo. Asigodukeni bafethu ngiyabonga ngoba nikwaze ukungisiza kodwa labantu batsheliwe. Ngathi mase sigoduka aphuma amashangana ensimini. Bagada khanyisa ngathi niyabona into bengisho buka nabo abantu sebephumile labantu bayalazi lolu daba. Shuthi uMakhosi ushilo ukuthi siye ensimini siyokwenza u1 no2 no3 ngoba phela akuzonizangoma labantu ababhuli bebengebe sathi sizana.
sigoduke-ke sibuye masibuya mpasihlane nemoto yawo amandiya la abantu yazibalela plaza sihlangane nawo sibe sishona lethi bukana amandiya ayale aze nganithi singala sizofika la ekhaya mase ngitshela sisi wami naye sesibatshela abeze sigoduke ngitshela ukuthi bona into enzeke lapha endaweni lapha kwanza khona sikhamba umakhosi athi asenze khona iplan nanga amashangana aphuma kodwa lekathi simila waphumana uyabona ungaphinde ube ngiphucungo la lephoyisa kusho mina hlo kusisi wami ngoba lidlala ngathi lisinika iplan lijika futhi bona lona litshela abantu ukuthi siyokungena ensimini abasaphumi athi usisi wami kulungile sibe siyolala la endlini kuseni afone makhosi asho athi nangu makhosi ngithi ungalibambi aphindwe kwesibili athi umakhosi ngithi ungalibambi okwesithathu kufona ukhansela ngithi ungalibambi athi usisayi ngiyalibamba mase kuwukhansela ngithi mina hayi sisi ungalibambi athi hayi asibambe ngimchazele ukuthi yami uzosho ubuhlungu bamanye phela kuhambeke ukhansela kakhulumeke ngingamuzwa ukuthi ukhansela uthini nguzobe sethi usisi wami phela abafowethu ugogo wethu lo umuntu lo lahlekile kulona ikati so nami sengiyaphatheka kabi indlela sekwenzeka ngayo inini enizene plan inina futhi singasahambi ngendlela ebekade iplan so ingayi senihoqe inyawo athi ukhansela ayivalana ucingo manje ngiyathumela amaphoyisa ngempela kuphela ngisho imzuzu engakhe sathi siyezwa siyamenyezwa phezulu kuthiwa sikhuphule nanka amaphoyisa akhona hayi ngempela sikhuphule masifika ngimtshela usisi wami sakho ukuthi yabona mina lo makhosi angisafuni ngisho ukukhuluma naye indlela sangichasile ngayo uyuye lo planisela abantu shangayo wayekhona naye makhosi sikhuphule masifika phezulu athi makhosi sanibona ngive ngiyithulele mina athi sisiduduthulele ngithi lalela-ke sisi mina ngilo muntu into engayifihli iminyanyisa wena uyangicasula wena ufike wathi angenza iplan la yimina wena khansela usisi wami wasempangeni akazi ukuthi uzoba kulahleka ugogola ithina sibathathe siwaziya amandiya ngemndaba yamashangane ubani otshelela amandiya ukuthi siyaya lapha ukuze la mandiya atshela amashangane ukuthi angayi kogada sizonkena athi hayi kusho ukuthi ukhansela mina nginanamba yamandiya ngiyangazi ukuthi lelo mhlanisana ngithi kodwa ngisho ukuthi nina nobabili nokhansela nakhamini isilimo waphela akwazi abantu bethi begadile bengaveli basekhona thina mase sihamba thina sebeyavela la khombisa laba bantu sibanolwazi athi sesidudu ufuna kwenziwe njani ngithi asihambeni siyofuna la mashangane lahlala khona sengiyawazi ahlala lapha wona awu6 sengizwile ukuthi awu6 la mashangane begada lapha iwona azokhiphana ukuthi uyena abani othathe igogo wami phakathi kwawo hayi sishone khona eNekuzini eplazini la ahlala khona amashangane sisahamba nje siwabona amashangane ehlele u6 lapha imiveni mayimisa iveni ibuza ingane yami intombazana ngoba ifikile nayo kwelahlekile izozisinisa gogo isawabiza nje ithi izowabuza aqaleka amashangane ingene emobeni awushona nje ngithi wajaheni phela kuze niwabuza waje wabebaleka kusho ukuthi banolwazi bonke abagogo babalekani bengabanini hayi amaphoyisa ngabajaha abayeke nje ingane yami wajaha bajaha bathi ngithi khipho labo bhuti esijwala hamba nabo kanjalo khona ubhuti bebengisekela sihamba nabo bengiphelezela ngithi ilandani leyangane ngoba ngenza mhlawumbe lamashangane azobaleka acashe emobeni ayilimaze ngane yami vela niyilande niyibambe nibuye nayo hayi beshone khona impela bebuye nayo ngithi asihambeni-ke sesimakhosi manje siye lapha abahlala khona straight mhlawumbe nje babebaleka la baya endlini la bahlala khona singene impela evenini sishone khona into eyangicasulayo sesizofika la kuhlala khona laba mshangane amaphoyisa avela ashaya lento le kuthiwa yini siren ngiyabuza-ke mina niyenzelani lento le ngane isemini ilezi yikhathi nje kanje niyenzelani lento ngani ngoba phela manishaya lento labantu noma bebebalekela ngasemakhaya abo endlini lapho bahlala khona eNkopholo bazobona ukuthi siyabalandela belokhuza bebaleke bengasanga sendlini bazokwazi siyabalandela hayi bengangiphendula beyenze lento size siyofika ke eNkopholo masifika eNkopholo liphume linye iphoyisa lisithethisa ukuthi sibathethisela ngithi mina nginithethisela lento eniyishayelayo phela lento niyabathiphisa labantu ukuthi khona into esizoyenza la hayi adluleke lo bhuti nawe iphoyisa mase ngicela ubhuti ogada khona ubhuti ogada khona eNkopholo oyiphoyisa la seNkopholweni ngithi bhuti sephi kunjani athi njani ngithi sizocela ungisize la ngifuna la mashangana awu6 agadayo kahle kahle kula mashangana awu6 khona elilodwa elikhuluma eTexini lathi likhathele ngumbe umgogo yagogo so ngifuna ekhombane wona ngoba ngathi lona liphile likhulumile eTexini hayi text enjalo ngempela ubhuti siphe sangibizela lona vele liqhamuke intombi elishangane ku-Albert liyasazi ke sonke labe lilahlala lelo la miqhamuka le ntombazane lithi le ntombazane hayi mina ngiyabaza abantu abathatha ugogo athi umakhosi uba igama lakho ishilisho igama langa lengakuba ngilazi ke igama likhohlwa nje ngale nkathi esalisho lo sisigama lakhe abhale phansi umakhosi uthe sabhala phansi ithe le ntombazane eshangane ugogo uthathwa abantu abawu2 uthathwa uSunday no-Innocent athi simakhosi phoyisa leli ithi inamba yakho ngithi sisimakhosi ngosuku mali ibhala inamba lo
uyakutshela nje ukuthi ugogo uthathwa abantu abawuthi uSandeni no-Innocent wena ububhala inamba uzenzani uthe ngisambuza nje simakho siqhamuke lelishangana lithi shwi athi le ntombazana nanti ishangana lithatha ugogo ngithi simakhosi yamuzithini uthi nani ishangana lithatha ugogo hayi simakhosi athi iqedela inamba yakho nithini ngithi nacha yeke indaba yenamba nanga umuntu ekhonjwa jaha lo muntu okhonjwayo biza abalingani bakho njahe nanga umuntu emkhomba nje uzoyenza inamba yalo ngoba phela lo uyasisiza ngumuntu esimfunayo hayi naso simakhosi uqhubeka bhala inamba lentombazana futhi libaleke le shangane kwabo Innocent ke lo wayibaleka thekuse njalo kanti ubhuti lo bengimcelile ukuthi awusilandele amashangane ubazo lithola leli ukuthi lona leli lithola lithi liteksi nikhathele ngomgodi sizwe laba abalingani bakhe sebembiza lapho sozala hayi si mase siyakena nalishangane ngithi mina ya sawona athi lo yebo ngithi uwena othatha ugogo wami ukhathele ngomgodi ugogo wami lithi lona mana ngizolo kodwa eliyeqhude lena nomhlangano ovaliwe ngaphela sengiyayedla inkomo angani ngibambe ningifalo nebhodweni ngoba liyangilinga eliyeqhude leli inkukhu sengiyayidla impela kulungile ngoqhubeka maso ngithi ke athi kusisimakhosi kuleshangane uba igama lakho ayilisho lithi ngoSandeni ngithi ke mina ene uwena othatha ugogo usebenza ngayo unabamba ugogo wami ngithi lithi lona kodwa ngishintshile mina ngishintshe izolo ngithi sisimakhosi yamuzwa uyavuma uthi uyena begada ngalo kodwa ushintshe izolo yena iplan bethini yakho bungasho ukuthi izolo wena asiye lapha saya lapha thina izolo baze ngathi siyeza ke thina nje basebeshintshwa bona ngithi ushintshe athi hayi shoni lento phone number yakho ngithi awume ngefone number ubani onishintshile nini izolo lapha kade ngikada khona athi shintshwe ibhosi yami ngithi ubani ibhosi yakho athi ane ngithi simakhosi ulalela baze ngani labantu ukuthi thina izolo wesizoya lapha kubona siyokwenza le plan ubunginike yona uphi kugogo wami njengoba nishintshe izolo waphela ugogo wami nishintshe vele selahlekile obani bebekade begada sonke lesi sikhathi lapha wena moshintshe izolo lithi leshangane ilona elikade ibona kade begada lapha okay mana ncane ngiphazamisa dadewethu angithi lo kumbuza obhalayo lo iphoyisa umhlobo ithu mina ngibuza lo thathile ugogo bethiwa uyena othe ukhathele umbhodi esalazi nihamba naye lo lokhu umusho igama lo namaphoyisa khona manje lo uthi wayenikeza iplan sihamba naye angithi bese kuneyinsuku after eqhamuke neplan engasayibambi ingcene yebo naze naye eplazini engasazi ukuthi neplazini angithi beyibambe ingcingo phela athi usemandeni ngisho khona ukuthi bekhama excuses naze nathatha isinqumo nokuthi niyahamba engasekho eyazi kodwa ethi siyakhona lokho ebuza la kusisi wami ukuthi sesikuphi nendawo usisi wami shutha akazazi endawo wayazi ngelanga ngelanga usisi wami lokho ebuzanga bakazazi endabeni usisi asho lo sisi wayazi lokho ebuseni kuphi bechaza bona mina ngale ngenza iplan nabafana laba ngihamba la yena ngala yena uyabuza sebekuphi senikuphi bachaza laba abanye bachazela yena ngiyaqhubeka dadewethu emva kwalokho kafunina ngithi kanti sisimakhosi inamba zani mina lezo lokuyithatha ngoba wena thatha lo muntu nombuza kahle police station uma sembuyizile nimthola ukuthi guilty noma akekho guilty nimbuyise mabe ngenacala hayi lento lokuthatha inamba zani lezoyithatha kulabani athi hayi uthe umseshimbo uthatha inamba yakhe ngithi mina kwanene emhlali umsolwa nimenze njalo nithi mangabe nento eyenzile ayisona isola kena nithatha inamba nithi ngizobuye nimfonele anivele nimthatha into nomphenya nimbona into yenzile noma akayenzanga yini athi kuthi simakhosi hayi kusho umseshi aqeda abe seyamshiya umfana ngimthatha ngithi simakhosi yamshiya athi ngiyamshiya ngithi lalela ngemfana uma ke ngokuthi nina izalukazi niqale ugogo wami ubona isalukazi esidala nje ugogo wami la asikho ngale ngakini eMozambique ngabisemalayo la usuka khona ngiyabuya mina ebusuku uzongikhipha ugogo wami mina nampe ngiphelele kena asinamuntu nje ukusibona nje siphelele kulesalukazi asinababa asinama asinalutho siphelele kulesalukazi ngiyabuya ebusuku mina athi makhosi ngithe gibelani sihambe doda uzothi ngithi ngabani ngithi mina le muntu umshiyelana athi uthe umseshi ngamthathi lo muntu ngizomfonela ngithi hayi cha ke ngiyabona ngiyanuka emhlali nina nithi igebe maningi abanithola nithi ngizobe niyifonela ngiyaqala ngithi asihambeni sisibele izolini sathi nasehlala ngabuya ngeza la ekhaya ngalungisela ingane late ngaphindela ngashona khona nengane yami intombazana mase shona khona ngafika nokha endlini yakhe lo mfana hayi kushudiwe ngaphandle makushudiwe ngaphandle kube khona into ethi ngivule ngidushe isicabha hayi kuvaliwe futhi nangaphakathi hayi mase ngithatha ifoni ingane yami ngifona ukhazi nami nginayo ukhazi nami osebenza khona lapha
ngimfonele ngimtshele ngibuza ukuthi bakhona yini labafana ade size kubone mina athi he bakhona kodwa manje yafikile ababiza khuluma nabasazi ukuthi bethini kubona so ke nje bekhulume nabaswanga ngoba bengibuka ngewindi nami kodwa bona bakhona lapha endlini yabo ngithi oh phinde ngiqhubeke nginokhe angavuli uthe kusenjalo lithi ingane yami khona imoto ezayo mama ngithi iphathe nansi ngithi asicashini sicashi ingene ngempela isimisi ingenile kwehlela amandiya athi efika amandiya anokha kwakanye bavula bakhanyisa bakhuluma ngasethi mina ingane nami asigoduke ngoba lamandiya masibona la azosidubula siphose kulezi izitshalo mase kuthiwa besizontshontsha singamkhona umuntu ozosiphendulela sabuya ke nengane yami sahlala la ngakusasa ngitshe ukuthi umakhosi mhlawumbe khona azoyisho noma ngizofonela umseshi thizeni nje bebeshilo lutho ngosolandela ngiphinde ngilinde ukuthi hayi lo mseshi bekuthiwa phela ufuna inamba uzophinda asho lutho lutho sengisuka ngokusolandela ngithuma ingane yami ukuthi ayicele umbhobho simemezele la emphakathini ukuze ngikwazi ukuthi usifunise kahle ugogo sithole labafana ukuthi sikhulume nabo sibaningi kanje abese sibancanyana ingane yami ucela umbhobho uthole kwabanye obhudi shothi iqala ucela ikhansela athi hayi umbhobho kamasipala simiyeke ukhansela siyucele komunye ubhuti we-EFF asiboleke wakhe simemezeke umthombisa onke ngempela umphakathi ngesonto suthathe ngomsonto sicela sihlangane la esitolo sifuna ucingisa ugogo manje ngoba siyabathola amashangani ukuyona wona athatha ugogo phela indlela uthi sizakala siyithuli hayi ufika umphathi ugcwala ngifike ngachaza isitori nje bangichaza sekuhambe kwahamba kwagcina la iphoyisa lenze kanje bekade ekhona athi la umphakathi ashoneni kona lawo mashangani makuya ngokuthi ngwabonile ngempela sishone khona masifika lapha siwafica lapha sekusenjalo kufika amavene awu2 buza umphathi ukuthi banike osebiza amaphoyisa kusho ukuthi asazi sekusenjalo kuphinde kufike enye imoto eyomphathi wakhona enkaphani ngimuzwa ukuthi uyakhuluma nabo ukuthi uyaxakana ukuthi sikhulunywa ngendaba zojinja katshala ngajinja kanjani naye mase ngiyakena ufike ngibiyele sabona bhodi athi yebo mase ngiyamchaza hayi indaba yajinja baba ungena kanje ngimchaza ukuthi bese sofuna labafana njengoba besebenza la kuwena emini ebusuku basebenzela indiya emini basebenza kuwena bagawulela umoba ebusuku basebenzela indiya elithizeni baligadela ujinja so ingena kanjalo indaba yojinja sizofuna bona labafana namba nje babona nje athi hayi khuleka sibabuzeke hayi ngiphindele kubona-ke babuzweke labafana ngendaba yagogo bakhombane ke manje athi omunye ugogo wagcina kuwena athi omunye ugogo waziwa wena athi omunye ugogo wagcina kuwena hayi mase licela ke linye iphoyisa ukuthi sisibe ngicela ngithi uthi ugogo wakho ngithi mina yebo bengicela ubasesha ngendlela yami hayi phambi komphakathi sizobasesha ngendlela ethu njengamaphoyisa ngithi mina kulungile ngibatshele labo ngithi hayi amaphoyisa athi acela ukukhuluma nabo ngendlela yabo ake sibanike sizothi bona uma bekhuluma namaphoyisa bazoloku bephikisana nje bephikisana kuthina yini bathatha amaphoyisa bengene nawo kwenye indlu bethi nama ngene ngibone-ke indlela ababasesha ngayo yomthetho wabo ukuthi hayi awuthi ngicashe kwenza ukuthi ngibakhulule besebenze bekhululeka amaphoyisa ngendlela yawo ngathi mase ngisukile wavuma umfana wathi yebo ugogo bambulele bamgqiba uvuma usekhona ngihlehlile ngithi le ndlu ngangene kuyona inekamera hayi nomphakathi wawuzwa vele ukhona ngoba wayikhuluma ukuba uzongena la endlini angisho kanje thina sidla iminyango kodwa mina ngisezindaweni eyikamera bapha wamfawela inkamera evuma nomphakathi wezwe nomphakathi wezwe nje bayizwela okay wavuma wathi yebo gogo simbulele futhi ngimgqibile lathi iphoyisa ke hamba ke usikhombisa la mgqibe khona kwaphunya konke umuntu ke phandle sebeyajabula abantu ukuthi sekuyokhunjwa ke manje ugogo laqetshwe khona waphuma naye kubhuti lo bhuti wakuthiwa udlala iphoyisa mayiphuma naye wasitshela futhi waphindwa wazigcwalisa emphathi wathi nangu umfana uthubulela ugogo kodwa ke manje uthi uyokhomba la bamgqiba khona ngase ngikhala ke mina ngalonkathi ayike wathathwa ngene emotweni mina ngakhona imoto vele sasifike ngayo thina ngakena kule moto besifike ngayo salandela iveni yamaphoyisa mina into esengifuna ukuyibona ukuthi hlukani njengoba ethi yena ugogo bamgqiba uzofika la kuzweni inyawo zezinja zagogo wami la kwafika izinja zama khona nami ngafika inyawo kagogo ngayibona khona sayilandela ngemuva imoto ngempela imoto yamaphoyisa wayilandela iqhudi alisini aninginikele la ngihambe nalo elakho khulu leqhudi khulu awungiphela iqhudi leli muntu aselangamaleli ngiyolipheka nje sayilandela ke bhuti imoto kanjalo yamaphoyisa waya ngempela yathi mifika la kwagcina khona inyawo zagogo nezinja wafuka imisivi yamaphoyisa yamansi ngasho kulabo bhuti bengangihamba nabo ngemoto ngathi yabona ke la misa khona iveni yamaphoyisa lomfana ila ngempela kwagcina khona inyawo kagogo nala izinja zamaphoyisa zafe futhi zagcina khona kusho ukuthi ngempela uyamazi lo mfana ugogo wami ayisehla wehla nomfana
mayisehlisa umfana akasafuni ukhomba indawo. Hawu limncenge iphoyisa-ke hamba phela mfana uyokhomba kodwa uthi nimfihle phi-ke la nimbelephi umbele kuphi la. Hhayi koko umfana akasafuni. Nomphakathi usakhona la? Ukhona umphakathi. Manje umphakathi awukwazi ukuxoxa la nxa khona iphoyisa la? Wawusaba amaphoyisa. Phela ngoba lo mphakathi ngabe uyaxoxa naye. Wawusho futhi uthi yazi ukuba kuthiwa amaphoyisa awekho azosho ukuthi saphazamisa la ngaba siwenza lo mfana semenza. Sevimba amaphoyisa manje. Sebesaba amaphoyisa uthi khona amaphoyisa. Okay. Ngiqhubeke-ke mina ngike ngifike ngimncenge mfana ngiyakucela. Angifuneli lutho futhi angifuni ukuxabana nawe. Uma ungisize nje ukuthi ungikhombisa ugogo wami ukuthi ukupha mfana ayivale lo mlomo wakhe angasafuni ukusho ukuthi ugogo kuphi. Hayi-ke samncenga kwasho ukuthi akafuni. La bese liphinde ifoyisa liyangibiza lithi yene uyazi asenze njani. Nginike labafana sihambe nabo lepho amaphoyisa lapha ungwane nodladla nomagwazi lentombazane naleli linye engasalazi ukuthi wakubani. Bathi ngisinikeni lo muntu labantu sihambe nabo siyobancenga ngale ngendlela yethu ngoba ngeke ngisakwazi ukwenza lento ebengiyenze lapha. Abantu bayashuthana singalahlelwa umsebenzi nga-understand ukuthi uqinisile. Ngathi mina ibhodi ngiyakuzwa kodwa inkinga yami uma senibathatha niya nabo le sebengasabuyi mhlawumbe nibadedele ngale ngizomthatha phi ugogo mina ngoba phela kuba sewulahlekile ngisaphinde ngimthole. Angithembise lo bhuti athi na kanjani bazobabuyisa labafana. Uma sebeshilo nje ukuthi ugogo bamtheni ukuphi nendawo bazobuya nabo. Mase bephinde betshela nomphakathi kamaphoyisa athi hayi sisawubasesha police station. Mase beshilo ukuthi ugogo kwephi sizobuya mphakathi size kunina sizonitshena ukuthi nangu ugogo la bathi bakhona niyasina nani khona. Hayi kuvunyweke behambe-ke bezodlula la befike bengishiye mina la bedluleke nabo abafana. Kuthe kusenjalo kuhlaleke eshona ilanga kuba sekuvele sekulethi kulalwe. Ekseni ingene ikholi ingene kulobhuti kade ngihamba naye ngemoto bami nifona naye ngifonelwe ebantwini. Afike lo bhuti ekseni athi hayibo sefonile amaphoyisa. Athi abaphenyile abakasho lutho njengamanje. Hayi kuthi hlaleke. Phinde futhi bafona amaphoyisa bese fona ngithi kwakula ko-10 ekseni. Athi amaphoyisa seyaphuma manje sebeze bakhuluma abafana kodwa babale uDeni babala uAnela. So bayakona lamandiya lapha endaweni yawo. Hayi-ke bahambeke belokhu efona-ke lamaphoyisa esho ukuthi hayi amandiya awekho la. Asahleli awalindile awekho la emzini wawo. Asahleli awalindile asihleli nathi nabo bhuti la. Texe njalo alokhuzeke. Funa iphepha khulu. Alokhuzeke afone lamaphoyisa kuntambama. Athi ene amandiya athi angizokhomba uDeni. Njoba bafana ukuthi babale uDeni noAnela amandiya athi uDeni bawu2 abamandiya. Ngithi mina angimazi-ke mina uDeni ngaba ngiqamba amanga. Iphoyisa engilazela lingibophila liyankathi lingibophe indaba yakajinja kwaku-Anela. Kuvele kusuka omunye umuntu omphakathi athi ngiyamazi uDeni ufike ngihlukanise mina ngithi ya sawubona Anela sawubona Deni uhlukanisa kanjalo. Hayi-ke vunyelwane-ke bangithathele ubhuti emoto yakhe sishona eBhambayi. Ngithi mina kodwa ngizukuya emzini walamandiya eBhambayi eSinembe. eBhambayi manje khona eBhambayi le yama-West lenandi. Khona le lana ke ngidlule ngakuyona. Khona enye iBhambayi futhi ngapha. Hayi sokwesibili-ke ngabona enye inanda ngapha ko sasikephi sasiya yibo. Nala khona eBhambayi. Bengithi-ke mina hayi mangabe bengibizela emzini wabo ngeke ngikwazi ngoba ngalikathi phela ngiboshiwe kwathiwa ngingasondeli eduze kwey'nto zabo ngingasondeli futhi eduze imizi yabo. Manje ngikwazi-ke emzini wabo kuthiwa hayi-ke sohlanganela esikoleni-ke eSinembe eBhambayi. Ngithi hayi kulungile-ke sigibele emotweni yalo bhuti sishone khona. Masifike khona amaveni inqwaba nawo lamandiya akhona. Athi-ke lo mfana besuke naye la afike nje enza into umehluko wathi sawubona Anela sawubona Deni yabo wenze usheshe abahlukanisele into ecacile. Hayi-ke bevumeke. Abesethi-ke lo bhuti-ke ebeloku ehamba nami ebekufonelwa kuyena ngoba-ke sekuhlukanisiwe. Boshane nina amaphoyisa-ke nibopheni ku-Anela-ke noDeni. Ngithi kashila abafana babophenike. Athi amaphoyisa mina icala ngilivulanga. Athi lo bhuti kanjani manje ngoba phela njengoba phela nizela elana iphoyisa icala elivulwa phela ngithi inquest ngithi bikhona. Hayi wathi lo bhuti icala ngilivulanga. Bathi angibala amaphoyisa icala ngilivulile. Angivuki kusasa ngiyovula icala. Mana i-inquest iyona le basinikele la ngithi. Kushuthi yona le baba. 93 /3/2025. Yeah. Angithi inquest docket level la. Yebo. So mabethi vula icala elana icala. Angazi bangitshela kanjani. Missing person noma lana. Ngayenza nayo missing person leyo lapho bazofuna ngisho isithombe.
so ngabanikeza isithombe sikagogo basifaka kuyona idokhethi. Angazi-ke leli cala bathi angilivulanga mase kuthiwa kababophilaba. Futhi kuvunyelwa nokuthi kusasa-ke ngizovuka mina ngiyovula icala emhlali. Abese ethi Anilweni ugogo akamazi. Ngithi mina Anilweni ugogo umazi kahle ngani ngoba njalo ubuthi mombona uthi yena ugogo wami uzosesha ensimini uzoseshela ukuthi abuye atshele mina ukuze mina ngibuye ngizokuntshontsha ensimini yakho. Futhi ubumphuca imfino mayiphethe uthatha imfino yakho umphuca yona uyilahle. Wena nje nginesiqiniseko ukuthi ugogo wami uyamazi umbonile. Hayi-ke kusho uthatha ugogo akamazi. Ngiciko na ukuthi uyamphika kanti ugogo wakwasebenza eminyakeni edlule benokhulu lo osuka la besebenza kuyena. Yena sethi amazi kwayilo muntu nje azambona. Ngibuye ngifike la ekhaya ngiqoqe nje kwakhona ifridge elidala leli la. Nezinto ezingamaplastiki ngikhuphe ngohlala lapha emgwaqeni ngizwe ukuthi emoyeni ngiphuke kakhulu ngithi yazi lamande ayangikhuba. Anginayo imali yokuvula icala angisebenzi futhi oqala nje. Le mali engiholayo kayibhuquza incane. Ngizophinde ngithathe imali ngoboleka imali kumashonisa ngiboleka ukuthi manje ngihambe ngiyovula icala kube ngalivula ngayenzelwa ngalibona. Amaphoyisa angithaye khona lapha elivulwe icala. Kwasho wona amaphoyisa. Wayengihambanga nawe e-police station ukuvulisa icala ngemoto estate. Isho wona amaphoyisa ukuthi ayengithathe ngani ngemoto estate ngoba ngizuzukhala nange-distance ngoba phela iwona aveza ukuthi alivulanga icala. Ayenzanga leyo nawe uyovula icala e-police station. Athi ngivuke kusasa ngiyangitshela lokho. Amaphoyisa angithi ngivuke kusasa ngiyovula icala. Ngabuya ngicasa ngahlala lapha emgwaqweni. Ngabasa ngahlala ku7 ebusuku ngibuyisa lapho ukuthi suka khona lapha eBhambayi kulamandi. Ngabasa ngahlala khona kwa6 lo ngihlala ngayizolo ngahlala kanje kwa6. Kuthe ngabo 5 kwafika abantu abayemsebenzini bathi awusestudio abasumlilo ongaka wahlala emgwaqweni ngathi yazi ubani yazi inhliziyo zami ngangivula ibhlungu kanjani. Bathi indaba. Ngathi amaphoyisa nje ethi icala ngilivula ngakakhokho. Kuthiwa ngigibele manje ngivula icala nginamali ukuvula icala mina. Into engicabangayo ukusuka la ngihambe ngena umoba nomoba ngena amakenati ngena ubhanana ngicingele mina ugogo bakusho ukuthi amaphoyisa angangisize ngalutho. Liloda eliya kaMashangani selwabona. Liloda baboda bathi angivula ngacala. Athi amagenge hayi asisayi nathi emsebenzini. Basho njalo ngithi basho njalo. Athi siyakucingisa ucanga ngiqala ngapha ucinga. Ngithi ngizoqala khona la. Ekwagcina khona inyawo zakhe ngihambe ngicinga. Empela sihamba namagenge la yemi kwakuyinqwaba nje emsebenzini athi asisayi bangicingisa ugogo bangicela siqale emobeni la sangena sashona le ngoba ugogo waphuma bheka la. Sangena emobeni sambe sibheka emobeni. Sazoqhamela endaweni enobhanana. Asikisi masifika la. Asikisi sificani besebenza bethi nenzani sithi thina ngibachazele mina istory ukuthi kwenzakaleni. Baphuma abantu bangicingisa ugogo siqhubekile sasawufika njalo yonke le ndawo kuthiwa ihamba ngakuyona. Sazothi masiqhamukela kwenye shelter. Kwazofika intombazana ethi uThandazo yakwa Makhanya fika ngemoto yangibisa yathi sisidudu wenzani ngathi mina ngenzeni yathi esani strike lesi susenza manje ukhipha abantu emsebenzini ngathi namba babuzi akhona oyedwa ngimkhiphile emsebenzini mina bangibuzile kuphela ngabatshena abahamba nami. Wayesethi yazi lento kufanele siyenze ngeorder ngathi Thandazo ayikho into ebengizenza ngeorder mina ngifuna ugogo ngilahlekelwe. Wayesethi ayike asihambe sesitolo ukuze asukeni sonke seshona kulabantu esinabo siye esitolo sihlangane esitolo la phezulu. Sofike sixoxe khona ukuthi indaba kagogo ihlelwa kanjani ba naye imphethe kabuhlungu indaba kagogo. Ayike sisuke ke sihambeke sidlulekele. Sathi sisanda kuphuma kulo shelter kufika amaveni ayi2. Makufika amaveni ayi2 siqhubeke sihambe sithi siyabona kufika amanyawo 2. Hayi siqhubeke sihambe sithi sesentabeni kufika amanyawo 2 shothi asewu6. Ayazi aphindelela amaveni asidluleke endleleni ahambe siyaqhubeka njalo asisacingi ke mase sofuna ukuzwa le ndaba aThandazo ke manje uthi uzositshela ukuthini senze njani. Sesiyabuya sithi sibuyele kuzala esitolo sihlangana khona sonke njengoba besicinga. Mase phezulu khona enye indawo khona ngala ugogo ayilahleka khona hamba khona. Kudlule imoto yebhunu ishonele kudlula amaphoyisa. Umlu uyibhunu esebenzayo ke vele la eplazini. Kudlula iveni yamaphoyisa iphinde indlela yesibili. Eyesithathu imisiphendeke emumva. Edla yedwa ngalum cameraman wewe. Suka la. Uyiqoshe malume. Themi sidlula le ijika lesithathu ibheke emumva mina ngihamba nezingane ezo3 ezo2 mina wesithathu. Amantombazana nje asekhulile. Ngihamba ngicingisa ngihamba ngena nawo sicinga. Sihamba ngiphuhlahlukana. Mase vele ethi ubaba Ndovela hey awugibele khona usho omnye baba. Gibela emotweni ngiphuthumisa esitolo kufuneka wena esitolo uzochaza ukuthi kwenzakaleni kanti nje ngokomthetho. Manje yangigibeza lo baba
vele kufike elinye ibhunu ekuthiwa ubishop ufike lingidonse kanje lingishosholoze lingiphose evenini. Ngithi ngenzeni manje phinde lithathe lezi ingane liphose evenini kuvalwe. Athi Makhosi ya bophaneni impela uDudu yena lo ufuna ukuboshwa. Hawu. Yena lo kade Yena lo Makhosi yedwa nje. Ngithi mina uyini endaweni mhlawumbe uMakhosi uyiphoyisa phela iphoyisa Oh semhlanje. lo ya. Oh bengithi usho lo sisi ofike wathi nenzani. uMakhosi iphoyisa lela semhlanje lithi bophaneni uDudu impela lo. Uyena lo ufuna ukuboshwa. Ngithi ngiboshelwani ngenzeni kanti? Usho kube kuvalwa isicapha. Avele ewindini. Athi mayivele ewindini angibuza ukuthi uphi uMpandla ngithi osanda kwenzani uMpandla. Ubuza labo bhuti bebehleli bengicingisa abuza uTsepho ngithi owenzeni. Tekuse njalo ihamba iveni nathi. Ethi misidlula la sitolo ngimemeze. Ngimemeze ngithi mina hayibo ngisengiboshiwe njalo. Sebengithathile bathi bangibopha ngazi ngenzeni. Ihamba iveni yofika emhlali. Mifike emhlali ngehliswe emhlali. Mangihliswe emhlali angibuza usisi mase yasho lo bhuti esihlisa evenini athi hayi umuntu ekuthiwa simbophe la uDudu. Mase ngithi mina sanani ke nina ngisho lezi ingane sananda lethi nihlale la phansi. Ngingeniswe ngaphakathi mina la ongena khona mozovula icala nomzonzo ukuthile emaphoyiseni mase kuthiwa ngijikele ngale kubona labo mabhala nababhala lapho ngijikeliswe ngale kubona kuthiwa ngime khona ke. Ngimeke khona ke ngime ukuthi sekade ngimila ngibuzo umnyusisi nakho noyiphoyisa athi uboshelweni ngithi angazi. Ngibone uthathwa ibhunu lapho likubamba likuphosa evenini. Alisho ukuthi likuphosana evenini. Awufundela ngama rights akho. Angitshelwa ngalutho nje. Wangatshela ne charge yokuthi hayi, ngitshelwa ngalutho mina. Ngibone lo sisi nalabo sisi abanye asebenza la ukuthi babona ngathi ngibenza isilima mangithi angazi. Ngibone nje ukuthi ngendlela bangibona bayitshela mhlawumbe ngiqamba mangibenza izilima kanti police station ke player emhlali. Okay. Ay, ngime cishe mhlawumbe i-hour laphela ngimile lapha. Abese yabuya lo bhuti angithathe. Athi angiphuma eminyango. Ngithi kanti bhuti ngiboshelwani ngempela uyazi ukuthi uboshelwani ngithi ngiboshelwani angazi ngiqinisile. Athi uboshelwa ukuthi wena ususa i-strike esingekho emthethweni. Ngithi bhuti i-strike engekho emthethweni ngilahlekelwe. Yini engiyonile ngoba akekho umuntu ngathi property yakhe ngene ngona kuyona. Akekho umuntu ngathi ikhonto emoshakele mina ngihambe ngicinga nje emobeni nasebhananeni nako makinati ngicinga ugogwami. Ayikho into emoshweni abantu bangilekelela ikuphi okurong engikwenzile. Ngithi bhuti usuku ka34 namhlanje ngitshela leli phoyisa 34 ugogo elahlekile. Amaphoyisa wangisiza ngalutho kunalokho bangitshela ukuthi bona izolo mina icala ngilivula ngala. Yini ke bhuti bekufanele ngiyenze ngoba phela kusho ukuthi icala kuthiwa ngilivulile kodwa ngalivula la. Usuku ka34 ayikho iminyakazo la emhlale eningenzelayo nekhomisa ukuthi ugogo wami niyakwazi ukungisiza. Makuthule mina nganganyakaza kuyathuleka ukuthi icwaka. Ingakho ke sengenza nje sengicingela ugogo wami. Athi lo bhuti hayi imasesi ngiyotshela umaster ngokhuluma nomaster ngithi hayi ngempela ibhlungu lento enenza ngoba la umuntu wakuthiwa ugogo wakhe lo lahlekile ngaba naye wenza lokhu engikwenzayo nami yamfuna. Ahambe ke lo bhuti awufuna umasteshi. Tekuse njalo afike kuThandazo lo sisi bengimusho ukuthi wakhuluma nami lapha afike ngemoto athi ulandele izingane ezo2 bengihamba nazo. Mase ethi into yakho sesidudo ngithi mina kuthiwe kusawukhulunywa nomasteshi. Angene ngaphakathi futhi Thandazo abuya athi gibela. Siguduka ingibele siguduka. Sathi mase sila wafonela kwathi akangibuyise emhlali. Ungithathe ngephutha. Wathi angisazi ekuthiwa ngiphindisele emhlali sesidudo. Uphume ubungafanele ubuya wena ubuye ngephutha. Hayi ngiphindela ngiphindisele. Mangifika emhlali ngifike khona Makhosi uhlele eminyango kwezinye izitulweni lapha eminyango. Nomnye ubaba ekuthiwa uNdlela. Athi yazi le attitude onginika yona Dudu ayizokusebenzela ngane ngoba icala la gogo wakho liphethwe yimina. So nje ngaba nje uvela hlisa umoyekele attitude onginika yona. Angithulele ngibuke nje. Athi Thandazo umtshele ukuthi akazami ukuyiphatha kahle. Angangibunga leli sangibuka ngalo. Umseshi Ulokuzana lo sisomsho uyiphoyisa. Cha umseshi noma uyiconstable. Ngisho ukuthi uconstable obuqanja amaphoyisa nje. Gqoke uniform. Yebo. Okay. Khona engizama ukukuthola Akaye njalo. umseshi. Okay, mana ke ma. Okay no, kulungile izosilekelela iprovince la. Ukuthi khona inkulumo engiyizwile ekuqalela amaphoyisa athi uthi umseshi singabathatha ngithi. Ngisho uMakhosi yena ye. So ke now
If-ke uconstable uthi angimazi kwi-position but we will get there ukuthi iyi-position ayiphethe usisi. Uma sithi icala futhi liphethwe yena because phela uma selika nje kune-inquest idocket angazi noma iwela ngaleni investigating yabo department noma esawela kubona yabo la e-church office but-ke we'll get the answers. Hayi-ke abese yangicinga uThandazo athi sesidoda ehlisa umoya angene emotweni adumisa imoto uThandazo ahambe. Mayesethi lo sisi weThandazo asabe lithandazo athi ngiyibhale lento eyisho ngalamandiya athi uThandazo ibhali vela yabulala ngihlebi. Hayi-ke abese yaqhubeka ke athi ke lo sisi angize ngizohlala la ngimile nje athi angize ngizohlala la umakhosi eduze wakhe ngihlala. Uthe ngifuna umasteshi mayijikisa imoto la uThandazo uthe umasteshi uyangibiza uthi angibuye ngihambe ngephutha. Mase sifika lapha akasangisi kumasteshi bethe uyangibiza uyena osekhuluma nami sethi angihlale phansi. Ngihlale phansi athi umthetho wenu niwantshontshelelana amandiya ngoba amandiya ayanixhasa emthombisa. Ngithi-ke mina asixhasa ngani lawo mandiya emthombisa ngoba phela kune-primary lapha kune-high school kuyaphekwa kuyadliwa kodwa ngikaze ngizwe kuthiwa iy'ngane y'buyile zathi idla ubhatata noma amadumbe la atshalwa amandiya. Athi amandiya akhipha u5% lapha awunika ukhansela njalo ngonyaka. Ngithi mina-ke ngandlela ukuthi mntamami ukhuluma u5% mina ngazi nokuthi u5% ukhuluma ngani. Mina ngazi u5 cent ukuthi uma ukhuluma u5 cent ukhuluma ngoZulu. So uma ukhuluma u5% angazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Uhlanganaphi nokudwa kagogo lokho? Into nje wafika ngitshela wona ngibuya le. Abesethi hayi-ke kusho ukuthi ukhansela kuyayidlela yena leyo mali-ke. Kungenaphi lokho? Ngithi hayi angikwazi-ke mina sesinguzwa ngayo lokho kushoyo. Athi-ke ayingakho ekhala-ke lamandiya ukuthi nina niyawantshontshela ngoba ano5% awukhiphayo lapho. Hayi ngiyithulele. Ingakho amandiya ekhala. Kuna 5% awukhiphayo. But-ke athini indaba kagogo lawa-ke accuse ngawo ukuthi akakuphathi lokho. Akakhuluma kanjalo. Yona nto nje kusho ukuthi wathi uThandazo angijikisele yona ngoba yona nto angitshela yona sengijikisiwe sengibuyile leyo. Okay, after that emva kwalokho wabese ngibeze emotweni. Yiphi imoto? Yamaphoyisa bengibuyisa. Suyabuyisa futhi? Yebo. Mase ngibuya mase ngiyabuza ngithi lamashanga ahamba izolo aphi kanti niwathathile. Athathwe izolo odlala. Abesethi yena ene. Ayinkuku ayi. Athi yena ene amashanga nasenkantolo. Njengamanje. Angithi ayihambe ngesonto kwaMsombuluko lesibili lo ngiboshwa ngalo mina. Athi na asenkantolo. Ngithi-ke mina hayi bengibuyiseke. Ufike vele umphakathi ukhona la. Asenkantolo? Usho ukuthi sivulwe phela ikhesi ayikho umuntu ngenkantolo engekho ikhesi. Asho njalo ngathi asenkantolo. Wayivula ikhesi wena? Mina agcina ngivule kanje nje kuphela. Phela uma umuntu ethi usenkantolo uma ukuthi umlomo wamaphoyisa athi usenkantolo sekukhona ikhesi esuke sivuliwe phela makunjalo. Basho njalo ngathi asenkantolo kusho uMakhosi. Alright, okay. Hayi ngibuyiswe ke ngifuna umphakathi usekhona impela usangidinga la usangilendile ukuthi ngibuye ngehliswe-ke. Mase ngehlile umphakathi ufunela abantu-ke manje sengibuyile mina ufunela amashangani-ke manje. Aphendula uMakhosi athi asenkantolo amalukhuzana amashangani. Abasithi umphathi-ke mangabe usubuya akuyiphi inkantolo. Athi uMakhosi aseStenga abuye ashintsha athathe Westville. Asho nje into ezimbili ezihlukene. Usho phambi komphakathi? Phambi komphakathi yebo. Umphakathi ungakuqinisela lokho ukukhuluma kanjalo? Bangakusho nje. Awungekho malume leyo langa? Wafuna ngidubula. Ake abe seyalokhuzake. Abesethi ubamdlela. Hayi kusasa uzobabuyisa amashangana izoza nawo la kuthina awalethe kuthina nomphakathi sifike ekseni nje siqoqane sifike sibalinde la ekseni bazoza namaphoyisa bawalethe amashangana ukuze ahambe ukukhomba ugogo la khona. Hayi kuhlukane kanjalo kulwesibili. Olwesithathu befika abantu ekseni bezongivusa la ngithi bangivusa ngo6 befuna kuhlalwa esitolo kulindwa amaphoyisa ayingaziwa babethi abantu amaphoyisa avula ngo8 emsebenzini shothi kufanele ushawe 8 sesilapha bafika ngo6 hayi ngempela sahlala ke esitolo. Mase sihlele esitolo
Kwafika umakhosi wabiza mina bathi abantu angingayi ngathi hayi angifuni kwesathi umthetho angiwuhloniphi ngiye ngiyozithuthini ngiye. Athi ibona-ke abantu laba bosikhombisa ukuthi ene ugogo kuphi nendawo. Ngithi mina hawu unganini nithe nina nizoza namashangane ukhomba ukuthi ugogo amgqiba iphoso uthi wena yibona abantu laba zobe ukhomba bazini abantu. Avela ahleka umakhosi. Mase sithi thina uphi uNdlela sekubuza nomnye ibhuti lo ngihamba naye we-EFF. Uphi uNdlela? Athi umakhosi uyeza usendleleni ngenhlahla futhi avela afike lo bhuti umphathi uvela phinde wabuza amaphoyisa abuze yena kuNdlela manje ukuthi uphi apha amashangane utheni uzofika nawo namhlanje sifuna wona-ke. Umakhosi kavela ahleke-ke mase sifuna amashangane asaphuma impendulo namhlanje uthi apha amashangane ahleke ashaya imoto uhamba nomnisi sokuthiwa uNyawo. Bashaya imoto ibheke le. Athi lo bhuti hayi ngeke. Uyabona lamaphoyisa ukuthi awayithathi serious indaba yagogo wakho. Awayithathi serious ngcono ugibelela uvele siyofuna ama-stage straight angigibeze sihamba nalapho siba u4 saya eMhlali. Masiwe eMhlali sacela uma-stage sakhishela usisi kwaKaqulu. Ngalidlala kudaba kuyena kanje nje base ngichazile. Wathi lo sisi umakhosi uhlanganaphi ngoba umakhosi yena eyakhe into yokuthi wazi ngamafama ukuthi akuphi nendawo nezikole. Hayi ukuthi icala yikho into ehlangithintana nje nale ndaba kagogo ngithi ngiyatshela ukuthi senze kanje. So manje into esiyifunayo noma ufuna amashangane yena uyayihleka indaba yalamashangane. Abese ngithi-ke mina into engizoyicela sisi kwena ngicela kulo sisi waXulu. Bengisacela ungikhiphele lo sisi kuthiwa umakhosi. Ngoba indaba yagogo akayithathi serious. Ngendlela enza ngayo wenza sengathi unolwazi ngento eyenze ugogo wami. Athi-ke lo sisi hayi ngisho kanjalo sengizokukhiphela amanye amaphoyisa-ke azokwenza umsebenzi ngendlela ofisa ngayo azolalela ifiso zakho. Ngithi ngiyabonga sisi. Sabuya-ke. Teksiwa lapho kwafika iphoyisa la ekhaya babugomba. Ngisazi sibonga sakho kuthiwa ungema wasemhlali. Wafika iphoyisa leNdiya lihamba nababugomba. Bafika la. Wathi babugomba nale phoyisa leNdiya ihamba nalo. Hayi-ke sekuzoba yithini sizophatha icala lakho kusho ukuthi ngoLwesithathu sizofika namaphoyisa amasha. Sizofika namaphoyisa amasha azoqala phansi nezinja. Ayophenya kahle le ndaba kagogo wakho uthambe kanjani. Futhi lento sesiyiqala phansi manje. Ngivume-ke ngithi hayi ngingabonga baba sekwenjalo. Hayi-ke ngempela-ke kube umsombuluko kube uLwesibili. NgoLwesibili ngihambe nobhuti wami siye eSeveride. Kahlahla engiphelezela kwakuyidate ukuthi ngikhokhele umasingcwabisane kagogo wami ngiyogibela. Sithema seSeveride kufika ubhuti ekuthiwa umJ iforeman ngale. Athi hey ngifuna wena. Mana-ke seswami. Kusona sonke lesi sikhathi njengoba sekuqala phansi-ke manje-ke ukubhekwa kagogo sekukhona namaphoyisa athi amasha athatha over. Yebo. Le genge le esebenza eplazini le esize yavuma nokuthiwe isenkantolo kwaphinde kwathiwa isejele Westville. Yebo. Ngabe bisakhona yini kusho njalo? Yabo nje abashangane lawa wabuyanga asitshelwa ngawo ukuthi ashonephi kwagcina kusho njalo nje kuthiwa seWestville. Babuye bathi aseselikhuzeni asestenga kwayangacaca indaba ukuthi kahle kahle akuphi. Njengoba sekuze kufika obamngema bethi bazoqala phansi. Asikakalazi udaba labo ukuthi kahle kahle bakuphi. Kusayile yanto nje bivele kade injalo. Hayi-ke ngoLwesibili nje angize ngoLwesibili angilentuke ubaba khona ubhuti ekuthiwa umJ. Angithatha athi hey ngibona amandiya lapha esigamekweni sikagogo. Amena lamaphoyisa ezinje kuthiwa wena uzohamba nawo kusasa. Ngithi amaphoyisa mina ngizaya na ngoLwesithathu nje waseqala phansi yonke into. NgoLwesibili amaphoyisa ezinja la kuthiwa ngizohamba nawo afika wona. Kodwa mina ngizohamba ezofika mina wengalinda ukuthi azofika kusasa phela ahambe azongithatha la ekhaya. Siye lapha endaweni esigameko. Wona seyabonakala ngoLwesibili asemena lamandiya la esiwasola ukuthi ngithi wona athatha ugogo endaweni esigameko. Shuthi lo bhuti wabona azongilanda ngemoto. Ngiye lapha athi angitshele futhi athi yazi uthini indiye engilibone lapho uClifton shuthi yawazi kena Clifton lilapho igama lalo ehamba nezinja. Angiphuthumise ngemoto mangifika khona ngempela ngifike ngehle emotweni mangehle emotweni ngishone phansi
ngilandele vele nje ukuhamba inyawo kagogo ngifike nangiqaphela iy'nyawo kade emile la amandiya akhombisa ukuthi shuthi bekumele abantu la nogwayi isitompi lesakhona sisavutha kodwa amandiya asehambile. Ayi ngithi malume asihambeni siyoshintsha ekhaya ngoba phela ngithi bengikade ngiqola ukuthi ngiyothiwa ngathi ngiphelezele umalume ngiyokhokhela umasingcwabisane kagogo. Asihambeni ngiyoshintsha ekhaya sibuye sizocinga kahle sesiqoqa into ezokuhlala ekhaya la ngoba mhlampe lamandiya ebewatshela lamaphoyisa ezinje ukuthi ningayi kuleli side niye ngaleli side yabo kuyicabangela kwami ngisho ukuthi into ayekhona kodwa ngiqala ngixoxela umalume ngokudlinza yini ebangela ukuthi mina kusasa ngizothi ngizoza nalamaphoyisa ezinje namhlanje wona asebonakala nalamandiya la mhlampe bebezobatsha ukuthi bengayi ngala beze beye ngala athi malume mhlawumbe uqinisile sihambe nomalume sithe masikhuphukela entabeni le ndawo le inendawo enyukayo siyibone imoto yamandiya ngempela nansi la kuwona ngiwasoluthatha ugogo wami nansi ikhuphuka iziyofika ngasehlathini mingene ehlathini nathi sive singene egqumeni kanti le nkathi singene egqumeni izolokhuza kuzwa nabantu abangemumva evenini abasibonayo vele ijike iphume ehlathini iphume ihambe ngithi hey malume mhlambe labantu ugogo bambile nje ngiyayidlinzela inhliziyo bebeyokwenzani lapha ehlathini. Ayi sihambe nomalume sihambela ukuthi manje sizobuyela ukuthi sizogumula sifuna ukuyocinga kahle ugogo wami ukuthi kwenzakaleni ngaye atheni lamandiya bezokwenzani. Sifikela ekhaya sigumule sidle siphindele khona sicinge ehlathini hayi size sibabale sofika kuyo le ndawo sibona imoto iyongena ngakhona hayi sekumnyama sijike sibuya athi malume funa sibuye kusasa ekseni vele sivukelela kusasa ekseni. Ngithi mina ngizothinta labo bhuti ebengimane ngisihamba nabo benze ukuthi sibe baningana sikwazi ukuhlukahlukana masicingala hayi ngempela sibuye silale ekseni sidle nomalume sishone khona babuye ingane zami umalume abanye labo bhuti abajwayele ungilekelela mina ngedala nosisi wayikhona lo behleli la sihambe masahamba nje kanje siphinde siye kuleya ndawo besibona imoto yongena kuyona hayi asiboni ukuthi mase siza ngidabuli ke khona idabula lo mobe lathiwa kulelo hlathelizayo hayi masithi nazi inguwe kagogo kagogo nje lezo hamba egqokile ekhaya singayithinti simi kanje niyibona kephi siyibona la ngithi yabona nje inyawo kagogo ingenhla lizayithola le ngenhla ingubo zingezantsi emebeni dabulini sonke lesikhathi nibheka benifika kuleyo ndawo ngingakaze ngaya kuyona. Okay futhi nazo uyayibona ukuthi ziseyike zanethwa zinethiwe namathele lapha kwamaphoyisa athi mase iphakamisa akhombisa yabo zisenesikhathi endlini. Hawu nazi ingubo kagogo nje wahamba egqoke ekhaya ngikhala into engikhalisa ke bhuti ngifuna uqama amanga ngabona ukuthi ngathi khona ungahambanga kahle la ngendlela oba kwakubonakala nje ukuthi uyabobelele nokulala kotshani ngendlela ubona ukuthi la belele gogo la. Ayi singayithinti asukuba boyingane zami nomnye ubhuti esasicinga naye bekomnye baba kuThondovela oyiforeman yaleli plaza beyocetha kafonela ama security awafonela ama security afike futhi ama security ayibone nawo athi anithinta ngasithi asikathinti lutho la abesethi ama security afonela amaphoyisa mase ngicela ukuthi usisa akangifonise ngifonisa sami hayi simfonele ngimtshele hey bona ingubo kagogo la lezo hamba ekhaya igqokile athi usisa ngithintanga ngithi angithintanga afike kamaphoyisa shutha amaphoyisa kubuye la ngikhonto ngiyeqile before ngiye ngakusasa baba ngithi ngakusasa ngithi kakade ngolwesibili ayikade amandiya ibonene nelukhuzana amaphoyisa ezinje ngakusasa ke ngithi mangiphuma sinobhuti wami sesiyocinga nje basithe sizoya kusasa ekseni ngifike qhamuka amaphoyisa angivimbe la amaphoyisa hamba amaveni awu6 afika ngivimbe la athi size kuwena ngithi ya ngikhona akhipha iphepha abathi protection order ngithi yani lento bathe angifundele le ntombazana ithi kuthiwa ngingabusayi kocinga la ngisho khona ngicinga khona gogo wami ngingabusanyathelwa eBhambayi nganyathela ePitiscope nganyathela eHero ngithi mina ngoba lezi indawo engivalwa kuzona sisi ngibuza leli phoyisa yila ngicinga khona ugogo wami futhi njengoba wena ungivimpa ungifica la usicisha ufika ngekho ngiyakhona ngiyocinga ugogo wami kumanje khona lapho ngizongayi kanjani ngocinga kule ndawo engishoyo ngoba phela inyawo kagogo wami zaphelela lapha okhombisa ukuthi ugogo wami ukhona kule ndawo yileli shangani laphelela la
Athi lo sisi hayi-ke mina ngenza umsebenzi wami njengephoyisa. Ngithi yini-ke ufuna ngiyenze njengoba unginaleli phepha? Athi angisayini. Ngithi ngizokuhlonipha letha ngisayine ngibe khona lithathayo kube khona anginika wona. Ngithi-ke lalela-ke sisi sengiyahamba ngiyaqhubeka. Athi inkinga uma utholakala ulapho uzoboshwa. Ngithi uthe icala linini ngifundela lento athi lingomhla 26 August. Ngithi lo 26 August kongifica sengisemhlali ngoba manje ngiyahamba mina ngocinga ugogo wami. Angizukuye ugogo wami kumcinga ngingakamtholi. Ngeke futhi ngivunjwe la manje watshela uthi inte ngiyakhona-ke manje. Nina nizophinda nizongilanda niyongibopha la ukuthi ngiyile kule ndawo nithi angingayikuyona ngoba iy'nyawo kagogo wami zikhona lapha. Hhayi-ke bashiya amaphoyisa emile la siqhubeke sihambe. Kanti ngalelo langa-ke ila ngizofike ngifice lezi iy'mpahla kagogo engiy'shoyo-ke. Theke sekubizwa amaphoyisa. Kubuye la maphoyisa la kade nginika leli phepha. Hhayi ngiwabuze manje ngithi aningitsheleni. Kanti nina nishayisa nini? Ngoba ekuseni nini enifikile nanginika la maphepha. Nathi kuthiwa ngezi la. Yini le manje engiyibonayo? Akuzona ingubo kagogo wami lesi? Bethi izona. Ngithi nina ningivimbanga ekuseni nathi anginganyatheli la. Ukuba ngilalele nina nganganyathela la ngangeze ukuzobheka. Ngithi ngimpahla kagogo wami abangiyitholi. Khona nina nishayisana nowapha befuze wase kwabanye abantu abafikayo manje bakusebusuku. Kuba abanye abantu hayi nina. Athi-ke lo sisi hayi si-overtake endleleni. Ngithi hayi angisho lutho kodwa kusebenza kwena kungigcolisa. Athi hayi sisidudu nathi sibanjwe endleleni nje futhi asitholi ngisho overtime ngalento esiyenziwayo. Ngithi hayi-ke impahla kagogo lezi anizukuyithatha. Sizohlala la kuze kufika izinja ziqale la engubeni kagogo zihambe zingikhombisa ukuthi ugogo ushonephi kwasala lezi impahla zakhe zokugqoka la. Lithi iphoyisa lezinja kanti likhona kumnyama. Lithi lona izinja ayiboni ebusuku. Ngeke ikwazi ukubona lutho. Ngithi-ke mina-ke ayilaleke izinja. Ekuseni inja ayibona ebusuku. Lasho njalo lathi aziboni izinja ebusuku. Ngathi azilale. Kangaka nje ebusuku izinja. Azilale izinja. Thina sizohlala la. Sigade lezi impahla kagogo mina koze kuthi angigoduka ngisayikhaya ngizohlala la kusa. Hleli la kade ngibuka kagogo. Basho bahambe bangene ezimotweni zabo. Sale mina ubaba wengane zami omnye cousin wami ohlala eMthombisa omnye ubhuti sibuyise izinkuni sibase sihlale phansi sothumlilo. Sihlala ayihamba ubusuku sithi sazizwe imoto ziyaduma khali icapha futhi phezulu. Athi lo bhuti uthi akona ka manje mhlambe sebawatshelile ngithi anginyakazi ngigade lezi impahla ngisho ndawo. Kosa ngihleli la mina ngifuna uzevuke lezazi nje kuthiwa ayibone ebusuku zifike la thatha umkhondo la. Kanti kusabuya lamaphoyisa futhi. Asebuya nomseshi manje lo mseshi ngiyacasa igama lakhe behlelise engqondweni. Abuya nalo mseshi manje owendiya. Athi lo mseshi ene uzoyithatha impahla bokwenza i-DNA test. Okay, yeah, forensic DNA test. Ngithi mina nawe baba umseshi angifuni azindawo lezi impahla. Ngifuna lezi zinja zibuye zivuke zithathe lo mkhondo usukela ngoba masuhambe nazo ngeke sakwazi phela izinja manje ukulandela lezi ngubo sengasekho la. Kanti ngifuna iqale kulezi ngubo zichaza ukuthi ugogo wathi mayigumuka-ke lezi ngubo zakhe ayigqokile washonaphi. Hayi kusho ukuthi anginceka lapho phoyisa mase isho ukuthi lifonela ubhuti wami eGoli. Shuthi lina inamba yakhe limtshela ukuthi ubhuti wami mina ngiyanqaba naye ukuthi bathathe izingubo. Abathi ubhuti wami uyacela bandla ngibadedele benze umsebenzi wabo. Abangabi sengathi mina engibaphazamisayo abayithathi. Ngithi hayi ke Phumlani. Manje uthi ubona into elungile wena uthi abayithathe ke ngizoyidedela kodwa ngokwami nabe ngizohlala kuze la kuze kuvuka izinja lezi abayishoyo. Ngiyidedeleke impahla kumhla 7 May. Kuze kube namhlanje akekho kangitshela ukuthi lezo zimpahla njengokuyithatha kwabo bayithatha batholani kuzona. Lokho nini nithatha impahla mhla 7 May. Nini date namhlanje? July. 31 July namhlanje. Yebo. Akekho wabuya ngitshela ukuthi utholeni. Angitshelwa umuntu lo. Okay. Hayi-ke bebuye-ke kusasa ekuseni ke baphinde sibuye sebeyithathela ngithi impahla ngakusasa ebuya amaphoyisa. Sebuya nezintsha-ke leso. Sibatshelile besuka lapha sathi-ke iphoyisa lendiya ngisalifuni ngoba nina ngisho kulo lendiya lephoyisa elithi injinjilele unibonakela izolo
nilokhuzile nikhuluma namaNdiya lawe ngiwasola ukuthi wona athatha ugogo wami kodwa nina nikwazile ukukhuluma nawo angani noma nathi nina-16 years liwenza umsebenzi walo nezinja zalo belingeke benze ubugebengu kanjani ngathi angithembile ukuthi baba nawe uyindiya uney'nwele ezinde nalo uyindiya angisafuni ukuzwa ukuthi ngicela kubuye umuntu nezinja manje hayi wena angithembise-ke umseshi ukuthi hayi kulungile kusasa sesizobuya nomuntu-ke hhayi i-India ngempela ngakusasa kubuye-ke lona le ndiya uClifton lowo kodwa kubuye namanye ayihamba ngemoto ebrown amaphoyisa ehamba nezinja shothi akona senhlangaza ayiqhamukiphi kodwa kukhona lo muntu khona babuye-ke siphindele khona le ekutholakale khona impahla bengeneke kunento-ke yayihamba kanje nayo uya-check-a ilokhu i-check-a-ke lento ihamba phezulu i-check-a-ke yabo bhuti i-check-a-ke lento nenja-ke bayidedela-ke kwathiwa thiya singalandeli futhi sasuthi yalo bhuti engimshoyo umuntu naye yaleli ndiya bahamba-ke bangena-ke bahamba-ke isikhathi eside babuya bemanzi ukusuka la kodwa ilanga libalele nje bangiyibona bemanzi kusuka ekhanda bophuma ezansi ujuluka ngeke phela bhuti noma uyajuluka ujuluze kube manzi ngisho ingubo yokugqoka babe manzi ngathi baphuma emanzini abantu bamatile noma bayithe bangena emanzini baye bageza okhona amanzi ngale hayibo imfula ukhona impela lapho kodwa bona babehamba ngeke uzimate ngale ndlela babe manzi yabo nje ngisho abantu ababekhona lapha ucabanga ngakho bayematiswa yini iloko kwakungikhathazile ngabuza futhi enhliziyo ngathi njengoba sebemanzi ngala abantu benze njani nabantu babuzana lutho awu laba babanzi kanjani utho ukhona umfula ukhona ezansi mhlawumbe bengena kulo bengena phela mawungena imfula nizogcina kanje ngeke uze ube manzi umzimba wonke phela mawubheka ngithi ufuna ukungena ngene kanjani bhuti sometimes mhlawumbe ukubamba inja uma ufuna ukuyiwelisa umfula ngaphesheya hayi yawela nje nenja futhi ngeke icwile awakushoni so ngokucabanga ngakho bayematiswa yini ngiyabona nje iyasangidlana namhlanje le nto angiyazi ukuthi laba abantu babematisweni kangaka bahamba cha phela funeka emdlinzweni yakho bangabuya bengitshela noma basebebhukude ayikho indawo babengabhuda kuyona laphana phela nami iyangidida ngoba babuya bafuna izipedi labantu mase beyithathile izipedi bahamba-ke mase bebuya lapho sebebuya sebemanzi de abangitshela ukuthi yini bamanzisile abangitshela ukuthi izipedi babeyozenzisani laphana yini ababeyimba ngezipedi mana-ke babehamba nezipedi anihambi nabo nini bathi asingayi basinqabela ukuthi siye lapha iy'pedi bathi bayisaphi abangitshelanga lutho ukuthi bayithathelani iy'pedi bayokwenzani lapho noma sebebuya futhi bangaze bangichazela lutho ngabe sengizama ukubuza kulo bhuti omunye-ke owumuntu owayehamba nazo izinto ukuthi hayi bo bhuti kanti benokwenzani laphana nje basenibuya nimatile kangaka kwathi lo bhuti angibuze kumseshi wecala lo ngazama-ke ummisa umseshi wecala ngathi hawu seniyahamba manje anisasitsheli lutho ukuthi kwenzakalani anisho futhi nokuthi bekwenziwani ngey'pedi kanti kunenye indawo phela besafuna ukuthi manisiwa nalezi iy'nsiza zenu ekwazi ukubona niye kuyona lapha ngaphesheya kuthiwa isisampolo la kuthiwa abantu bayagqitshwa khona wathi lo bhuti owumseshi hayi sengimoshe kakhulu imali ye-state kwasho ukuthi angazi na-state-ke leso ngaxolisa-ke ngathi hayi ngiyaxolisa bengithi ngizama ukuthola usizo mayothi sengimoshe imali ye-state-ke ngiyaxolisa hayi wabeshaya imoto yakhe wabehamba kanjalo ngagcina ngingazange ukuthi kwenzakaleni emva kwalokho kuhlalekile-ke bangaseza-ke kwayithulekela futhi ngaqhubeka nokucinga ugogo ngacinga lapho ngithole khona ukuthi hhayi kamashangane abuyile isigcino lapha nje bayithathiwe sebuye wesivini wesenkantolo sani mayibuya wesivini mayibuya kodwa kuthiwa abuye abuyele enkopholo afike athathe iy'mpahla zawo zonke ahamba amangaki ayi-2 la wawu-2 ahamba laba abanye basakhona basebenza babathinteki bona ababathinteki laba abanye basakhona bayasebenza bona bayasebenza abanye ngoba phela abathintekile okay babuya bathathe iy'lokhuzana iy'nto zabo kwathiwa bathathe iy'nto zabo bahamba u-Albert-ke loku yena owayesizile ngentombazane yakhe ngatshelwa naye ukuthi afikile amandiya emfuni ephethe ibhamu efuna yena naye uqoqile wathatha iy'mpahla zakhe intombazane undoda yintombazane njengoba intombazane yachaza yonke into naye babaleka-ke bona straight ngoba phela sebebaleka amandiya kuthiwa afike ephethe ibhamu ezofuna bona nentombi naye yabaleka bahamba bonke kuthe kusenjalo-ke ngabe sengiyezwa ngenye intombazane ukuthi hhayi khona ishangane abadayisana leverele melishilo lathi hhayi libafonelile labafana laba bawuthiwa bebethatha ugogo basho bathi bona sebehambile la ngoba bathi lithi lishangane lase-Driefontein lishangane lithi likhathele ukuhlala ngabe i-Driefontein ngoba abantu base-Driefontein bayamdinga ugogo wami bathi abakhiphele isisalukazi la basibeka khona so basafuna into ethi ishanga nje bathi abachaze ugogo noma bebuze kulabo mkhaya babathini babe seyafona-ke leli shangane lasho ukuthi hhayi ugogo uphi uyafuneka laphendula lawa u2 ahamba la
la kwakuthiwa boshiwe engaboshwanga. Athi ugogo bamgqiba u-Anila wafika bamfica ugogo ehleli phansi. Bamfica ehleli phansi bambuza ukuthi uhlaleleni. Wathi ukhathele. Bafonela iNdiya. Kusho ukuthi ngokufonela kwabeNdiya belitshela ukuthi ugogo ukhathele. La bese lithi iNdiya ngingamsamdedela mbambeni. Bambamba-ke ngempela. Kodwa bathi basho ukuthi ugogo wayephethe imfino. Akaphethe lutho. Ulathi iNdiya akhulungile noma ephethe imfino mbambeni. Uthi-ke la bese lisho lishanti bambamba ugogo. Mase bembambile wafika u-Anila wamdubula. Kumdubuleni kwakhe-ke base bamgqiba kulo mgodi-ke bona. Batshala ubhanana phezu kwakhe. Batshala ubhanana kulo ndawo bamfihle kuyona. Mangizama ngiyacinga-ke manje kade ngicinga indawo enobhanana. Ngicela abantu shuthi ngokucela kwami ngoba phela la ekhaya nginamuntu ngedwa kanje. Ngeke ngiphume ngicela abafana ukuthi abangisize. Khona oyedwa engazi yena muphi owafonela amaphoyisa owatshela ukuthi ugogo sengiyazi khona la afihlwe khona kwatshala ubhanana kuyena. Kwabe segijima amaphoyisa nama-security ayovimba abantu laba abangicingisa abangithi abafana bayashesha. Bafika kuqala kule ndawo eshiwoyo befuna ukubheka kuyona. Kwakuyindawo enobhanana nje befuna ukubheka ukuthi kulo bhanana akekho. Bafika sekhona ama-security abavimba athi nizokwenzani nina la ngoba funa nize la khona amaphoyisa ningezi nihamba nodwa. Bavele bashintsha abafana bangabusasho ukuthi hayi sizocinga ugogo bathi hayi siyofuna i-Wi-Fi la ingakhona. Siyobheka i-Wi-Fi benisazi siyaphi. Ngaze ngafika-ke mina ngithe sengifikile bangitshela abafana ukuthi hayi sesivinjiwe laphana. Kuthiwa singayi siyokwenzana amaphoyisa engekho. Kuthe kusenjalo ngayibona iQuantum ifika namaphoyisa. Nawo lamandiya abese yama entabeni njengoba le ndawo sesicela kuyona ingezansi ama entabeni. Abese qoqa abantu baba babesebenza lapho. Sagoduka-ke thina sabuya seza la ekhaya. Manje inhliziyo yami ebhlungu ngoba ngiyabona ukuthi kushuthi ugogo ngeke ngamthola ngoba namaphoyisa nesandla phakathi. Okay. South Africa ngicela ukuyibamba la le video yabo le interview kaSisi. Njengoba nje udadewethu nangu nje ekhala akuzona inyembezi lezi njalo inyembezi zosizi. Esicela ukuthi naye ugogo la ekhona. Ngizwile kuthiwa ngathi ubeku umuntu oyisangoma. Uma kuukuthi akasekho mhlawumbe ngisho ukuthi kunjalo. Umphefumulo wakhe na ulwe la ukhona ujama ukuthi usinike umhlahlandlela ukuthi ungakephi namadlozi akhe. But-ke iposition yami la ngimkhona njengamanje neteam yonke kaThweleni. Khona lento ekuthiwa iprotocol. Yabo. Kukhona lento ekuthiwa iprotocol. Iprotocol ibekelwe mhlawumbe ukuthi-ke ngokuyigaba mhlawumbe ukuthi-ke ofuna kuyilandela mangabe ukuthi umnyango mhlawumbe ophila nawo noqale kubani. Cha ngiyakusho nje kugcwala umlomo. Mina Mduduzwa kaMkhwanazi ngizoyiphula leyo protocol. Reason why there's so much discrepancies esenzakele kule case mawuzwa uSisi akuchazayo. So-ke njengomhlalo se-South Africa nami nginelungelo lokubona noma ngabe ubani umuntu owumsebenzi ongatshela ukuthi akalandele leyo protocol leyo ngifuna ukubona umphathi wakhe. Therefore-ke isinqumo engisithatha wami nesokuthi imetha ngiyasuka nayo ngiyoyithula e-office lika commissioner wamaphoyisa kwi-province uGeneral Mkhwanazi. Uyena ngamandla onke a-investwe kuyena uNational Commissioner
weke capacity yakho ozobona ukuthi le matter uyihandlisha kanjani, uyidedicatela kubani ozokwazi ukuthi-ke basondele emndenini bakwazi ukuthi basebenzisane nomndeni, because angeke sigijime like headless chicken njengoba nje ubona umphakathi nomndeni indlela esokwenzeke ngayo namaphoyisa abawachazayo endaweni la. So nathi asina petrol kokuhla senyuka silokhu sifuna i-ofisi lokuthi esilaziyo nje i-ofisi elakhe ugeneral imetha nje ngiyoyi-hand over kuyena nomndeni ngingqongqoze nayo nanku umndeni unekhesi useyobona-ke ukuthi-ke uwulekela kanjani lo mndeni, because uma uzwa nje eyi kanza kwethu yabona sisabuya esigameni sako-Phoenix la kwashona khona abantu abaningi lapha yabo phebala lakithi, but uma angifuni ukuthi ngithi ugogo akasekho yabo, but uma usezwa futhi mangase kuthi lokhu ngempela kuprove ukuthi ngempela kwenzeka angazi lothini, but-ke ukhona nomndeni ngapha nomakhelwane noma ngeke ngisadla isikhathi ngoba sisazophinde sibuye nabo futhi sizoba engage, but-ke noma ngeke mhlawumbe engazi noma bazobaveza ne-team ebusweni ngeke izibaveza, kodwa-ke ngicela mhlawumbe ukuthi bake basike elijika. Sakubingelela baba. Ngiyavuma baba. Siyaphila, unjani notho? Ngiyaphila. Noma ungayishongo nje igama mne wethu-ke kwenzakalani bafo lokho sekushiwo usisi lengathini lakhe elijikayo? Ukusikela elijikayo nje ngizoqala la kule ndawo yamaphoyisa sila phezulu. Kodwa abantu basisimakhosi kakhulu mina nje okwami isestation samaphoyisa ngiyawablame kakhulu, akabe ngizange ulungiswa ngesikhathi nami ngangiphuma emsebenzini ngalelo langa bathi wasiphuma emsebenzini ukucingwa ugogo ungekho strike ungekho umuntu oshaywayo. Saphuma emsebenzini satshela basho ukuthi siyaphuma emsebenzini manje siyocinga ugogo. Saphuma-ke sazolinda la sitheme esilindela phezulu esitolo aqhamuka amaveni amaphoyisa ewu-6 athi ehla nje emotweni asiphethe lutho. Mina ngangiphethe engikusebenzisayo emsebenzini, ngangiphethe ucelemba, yimina kuphela futhi ephethe into ebukhala, ngangiphethe ucelemba ngiphuma emsebenzini ngangigqoke nje kanje. Athi ehla emotweni ayekhipha ibhamu esikhomba ngeibhamu esithi lento esiyihlalele la ayikho emthethweni, sihlaleleni la asisuke la singaze silimale. Umakhosi kwakukhona nobaba nje oyibhulu naye futhi wayiphoyisa okuyibona wafika bathi behle evenini babekhokhe ibhamu. Saso thina ukuthi asilwanga nje banibona singaphethe lutho, asilwile la sizocinga ugogo. Ngaze ngakhipha igama lokuthi kumakhosi mina kusho ukuthi ngoba nakho kufe umuntu ongenamali mabe kuthiwa yindiya leli elifile manje ngaba lokho enikwenzayo anikwenzi, nikwenza ngoba nakho kuwumuntu omnyama oshonile, ngoba ushonile straight ugogo siyamazi ukuthi akasekho. Bathi bona kodwa lento esiyihlalele la ayikho emthethweni, bacela sisuke. Sagudluka nje lapha esitolo savesa ngina lapha emgwaqweni lapha enifike napaka khona, sama khona-ke sangasuki-ke khona emgwaqweni. Kwakuqhamuka nabanye bebeyocinga ugogo, wabe umshanami lo ngingamboni yena engekho. Sathi siyezwa kuthiwa usefakwe evenini uyaboshwa uye emhlala. Kunobaba-ke akwamphatha-ke umshanami ekuthiwa uNdlela uyiforum, kusho ukuthi umphathi wamaforum, uyena osebenzisana namaphoyisa kule ndawo. Sabuza-ke thina ukuthi manje njengoba-ke uDudu senemthatha bathi hhayi asimbophi kodwa uyovula icase. Sibuza amashangane aphi la mashangane awu-2 ngoba yiwona esiwacelayo thina, sifuna ukuxoxa nawo manibona ukuthi sizowalimaza nize niwagada sisiwenza lutho, kodwa sifuna ukwazi iqiniso ukuthi ugogo uphi. Akekho umuntu ongafisa okwenja ngoba nenja mayifile ithathwa umniniyo ayoyiphonsa la azoyiphonsa khona ayazi ukuthi ithambo lawo lila. Hhayi amashangane ase-court kephi eThekwini icala yelane ile ndawo engibona ukuthi umshanami uyishilo ikhohliwe. Ayile nkantolo kanjani olukhuluma kanjani icala ngoba umshanami akavulanga case phela. Hhayi ayokhuluma icala lokuthi alana ngongekho emthethweni. Bese ngithi mina kanjani thina sicinga ugogo ngala
mabe kuyovulwa icase yokuthi alanga ongekho emthethweni bekufanele nina niyibambela amashangana ahlezi la ngongekho emthethweni la laba bantu babanjwe ngoba bethe ugogo bayamazi leni sitshela yona manje sisayazi washo ukusiqeda kumakhosi umhlali nje baba uMkhwanazi ngifuna ukusho ngingafihli umhlali umsebenzi wawo awukho thina awusebenzeli ugogo kuze kube imanje cabanga lo muntu esikhuluma ngaye una 88 years 88 years kuyimanje abazukulu bakhe bayakhala ngaye at least ke manizamile ukuthi azatholakala le case nayo ubaba uMkhwanazi uGeneral Mkhwanazi mayisizamele nje kodwa nje isiteshi samaphoyisa asemhlali kube bekuthiwa yimina mhlawumbe umongameli ngabe ngithi ngiyazivala mhlawumbe ngiyabachitha wonke lamaphoyisa ngiqasha amasha azokwazi ukusebenza nabantu ngoba lento inonyawo lemfene siyayibona la amandiya ayigwili ayicebi anabantu anomndeni osebenza lapha ngaphakathi emhlali lokho akushilo umshanami anabantu amandiya khona lapho uzalula lapha lusebenza lapha ngaphakathi emhlali ingakho kunje sineyinsolo ukuthi mhlawumbe afika afaka imali lapha mawuqala uthi uphakamisa ikhanda kufaka imali hayi ngiyabonga nangu nomkhulu ngapha nogogo hayi nika nayi ingwevu yakithi endala sakubingelela mkhulu yebo nami nibingelela yebo baba kuthina kwakho kuphawula baba nje kulokho sesikuzwe ukuphawula akukho into iningi yebo kumi ngosizi uMajayi kudadewethu wathi kwakhe eyotshona le eyokha impilo yebo kanti ugcinile ngaso uzophinde simbone nenkulumo ke bezikhulunywa abesitolo ngoba anikwazi ukuhamba anizazi abesikala apha esigciniphi kodwa manje yalawona siyawanuka ngoba anemilomo la ijoyo wona namaphoyisa ke kucaca ukuthi insebenzo yawo ayikho yebo siyabonga nanginogogo ngapha eceleni gogo phefumula ntombi endala hey indaba yasesiniphatha kabi ngoba nangalo langa ngalolo langa eTheokhi imifino la ningazi bakanti ndiyamgcina ngoba waphuma eTheokhi imifino senizova ngomzulu nakhe ethi ugogo akabuyanga kungumuntu othi makuduma ayolala lapha kwami uthi angabuki kwami kanti cha kuze kube namhlanje sisakabona yebo alikho elinye lingalisho no ngiyabonga South Africa njengoba nizwa kugogo wahambe yokha imfino okusho ukuthi ke ngiyalisaba leli lokuthi ke akasekho emhlabeni kodwa ke sengaduka umuntu nje ngemfino and uyezwa 88 year old woman ongasenamandla ngisho kubaleka noma mhlawumbe okuyilwela but ke kodwa ke angeke sathini ake sime udaba lifike kuGeneral siyathemba noNkulunkulu uzohamba phambili siyambiza noNkulunkulu siyamnquma ukuthi ke asondele kulomndeni kulesi sikhathi nakulelifu odlula kulona bese uNkulunkulu ke enze kubukhulu bakhe asikhombise ugogo ukuthi ke ukephi ukuze umndeni awuzokwazi ukuthi ke udlule kule chapter le nokuthola ke iqiniso ukuthi kuyenzakalani kuningi nje sesikuzwileke kushapisayo sibongeke ngizobonga nje nakubona ke ubuholi ubushila iqembu leli ligqoke ezibomvu iEFF eyakwazi ukuthi kunike nombhobho just nje izwa nje ukuthi ukuncishwa ngisho umbhobho kubula
umbhobho into ukuthi ngiyangimemeze ngiqede ngobuyisela. Sibonge nje kakhulu-ke eqembini i-EFF yakwazi ukuthi ilekeleleke nawo siye sakwazi ukuthola i-hailing amemezele la endaweni ngombhobho ukwazi ukuthi-ke kumobhalezeke umphakathi uzozwe isimo sikagogo. But-ke nakubona bonke nomphakathi wakhona endaweni oseke kakhulu umndeni wala ekhaya siyabonga nje kakhulu-ke sithi-ke umuntu ngabantu namanje-ke akuphelile up until kuze kutholakala iqiniso ukuthi ugogo kwenzakalani. Nathi njengenhlangano iThweleni abasicela ukuthi ake sisondele ngalokho abakubonayo mhlawumbe ukuthi khona mhlawumbe singakwenza. Asithembe ukuthi ngokubambisana nomndeni kanye nawo umphakathi nabo bonke abathindakalayo la uNkulunkulu uzokwazi ukuthi asilekelele sipha amandla nakulabo esiyongqongqoza nakubona bakwazi nabo ukuthi ngempela baluthathe ludaba balisingathe ngezandla ngempela ezimnene nezimhlophe nokukwazi ukuthi bafake-ke yonke input abangayifaka sikwazi ukuthola iqiniso la sikwazi ukudlula kule chapter le. Dadewethu njengoba ngithe nje ngicela ukuthi ngime la singaqhubeki kakhulu. Ngicela ukuthatha udaba nje ngelise la ngithengelisa khona. Ngiyabonga mfethu. Yebo, futhi mase lifikile ngizokutshela because nabo bayobe sebekwazi ukuthi baxhumaneke nani la ekhaya. Yebo ngiyabonga bhuti. Yebo ma. Ngiyajabula. Ngiyabonga nje kunina nonke nethimba lakho. Yebo. No. Nakulabo abasicelele wena abacelela thina ukuthi size angazi bekubani bexhumana nathi nosisi sisebenza Usindi. Ubonge nakuyena. Ngizomtshela ntamba. Nakusisi. Ngiyabonga nakusisindi ku. Nakusisi lo sifona kuyena ngoba inetwork idonsi la kona kuphansi emgodini. Kulunga. Yes, nesineke njalo naso ukuthi ngempela uyasuka le. Yebo. No, siyabonga dadewethu. Ngiyabonga kakhulu. Yebo, South Africa. Yebo, siyabonga ke ngenza kwethu-ke ilokho ebesikuzele ngapha senelizule ukusizi elifeseni nalomndeni le. Kodwa-ke sithi ngeke-ke siphumule singakatholi ukuthi-ke uphi ugogo. Yilokho nje. Siyabonga. Sala kahle emakhaya. Siyabonga kakhulu. Yebo. Leli iqhude leli liphi? Iqhude leli limzwezo.